Usea bona baba lo mama ngokugcinela
mina nginsizwa
Ang Senalo'y sa balugos pong Patricio Balik! Ang Senalo sa balugos pong Patricio Balik! Ang Senalo sa balugos pong Ang Senalo. Ang Senado sa balugos pong ang Senado ang Senado
Kuban matwiti na po kuban. Ay, ngithanda ukubonga. Kuban. Okokuqala ngithanda ukubingelela nonke enikhona la ekhaya kaBheki. Ngibonge futhi ukuphumelela kwenu emcimbini kaNdodakazi. Noma imvula ithe ukusithi kancane. Sobekezelelana nje ngemvumo. Ingazibuye nje le mvumo. Ngithanda ukubonga nje kakhulu lo mcimbi lo ukaNdodakazi kaMagcini ubuhle. uNkulunkulu asibusisa ngaye. Namhlanje una 16 years. Ngalo mcimbi lo umcimbi wezalukazi zala ekhaya zonke ezimusekile nengelosi yakhe ezihamba naye ukuthi ke lo mcimbi awusho ukuthi usekhulile sekufanele enze noma kanjani phela ukuthi sicela ukuthi aqhubeke aziphathe kahle futhi konke akufisayo empilweni kube impumelelo ngoba isikhathini sanamhlanje ingane mase ina 16 ibona ukuthi sikhulile uyayibona kusasa lokho nje sesu uthi uyayibuza ubaba engane akakaziyo ngeke sikuvikeke lokho kodwa ke ngethemba lokuthi ogogo ke bazomlusa bamvikele nakubafana abaqhwebeza ngoba bayakhohlisana afunde aqhubeke abe intombi aze agogothe abe lento ayifunayo ngoba lo msebenzi lo awusho ukuthi sesiyamkhulisa umhlonyana ukuthi intombazane isithombile sebeyalile kogogo bayiyala okwakhe kuphela ukuthi ke athathe imfundiso zihlale kuyena kothi ke mhlazane waba no 21 years bese simenzela ke futhi ukumkhulisa eyiphathe kahle so ngithi ngiyabonga ke hayi ukuthi ngiyawuvala umcimbi phela bengithi nje angidlulise ukuthi ke njengamanje ngoba nemvula le iyasibekhona okuzolandela ukuthi ke sikwazi ukuthi si-refreshe ngalaba abaphekayo abasiphekelayo ngiyathemba ukuthi mhlawumbe seku-right basiphakele sijabule sobambisana-ke la kaBhengu cela sibambisane ningabi khona uxabana nomunye konke esokuthola nikwamukela ngiyabonga cela futhi anguvalo
Useyabonga abazali bakhe ngokugcizelela usiko lakhe. Sengiyabonga ngokugcizelela usiko lakhe. Komalume nje sekeyoshane azadane ashilelele komalume sengize shaka ncane ngize
Smile for the camera, for the camera.